Ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lezulu. Amen. Siyabonga abantwana basezulwini. Sibonga umusa esiwenzelwe ubaba umshumayeli ukuba sithi mesingqongqoza phakathi kwalomuzi wasentuthukweni abese asivulela amasango angagcini ngokuthi esesivulele uthe esesivulelwa bese wasiphi ithuba lokuba sibabaze uShembe ngoba njengoba silapha abantwana basezulwini sizobabaza indaba enkulu ekhona emhlabeni uNyazi lezulu. Lo okhulumayo nasekuseni bengike ngayichaza kodwa ke ngizophinda ngoba kuhle kwesinye isikhathi ukuyichaza ukuze noma uwona bangathi abantu we lo muntu loya asazi usibevelaphi. Lo okhulumayo uMthokozisi waGumede la empumelelweni thempeli. Amen. Bantwana basezulwini, sibonga indaba enkulu eyehlile yehlela emhlabeni, sayizuza inhlanhla yokuba siyibone siyibantwana sibancane. Ngifisa into eyodwa ukuba uShembe njengoba siguqile phakathi kwale ndawo yakhe engcwele ukuba sonke sithi mesiphuma lapha abese semukelise konke sikufisayo. Ngifise futhi into eyodwa ukuthi sengathi uShembe angahlala olimini lethu sikujwayele ukukhuluma okuhle ngoba umuntu okhuluma okuhle uvamisile nokwehlelwa naye izinto ezinhle. Ngikhumbula ngelinye ilanga enye insizwa ikhuluma indaba yomfana owathi esayibhobhodlana nje ezingele eshaya inyoni. Lo mfana ngelinye ilanga wathi eyozingela wangathola lutho. Uthi mebuyele ekhaya uthe mengena nje esangweni wahlangana nedada likakhulu wakhe. Ledada wadonsa isihlilingi wasithi phaqa, kanti kukhona intombazane yakubo iyambuka. Uthe nje mesondela yathi, hawu, wenzani? Idada likagogo ulibulalelani? Athi lo, nawu bengithi ngiyalidlalisa. Athi lona, ngizomtshela ugogo. Athi lo, cha, ungamtsheli ugogo. Athi lo, uma ngingamtshela ugogo uzongenzelani? Athi, noma yini, yonke nje into oyifisayo ngingakwenzela yona. Isithi-ke le ntombazane, kulungileke, hayi, ayinayo inkinga, ngeke ngimtshele ugogo. Le nsizwa bese bengena ekhaya bahlale nje kube kuhle. Kuthi ntambama bese ethi ugogo, bantu abami, ememeza lo wentombazane, washa izitsha. Bese ethi lo wentombazane, awu gogo, ngenze njani? Athi lona, washa izitsha, kusho ugogo. Bese amemeze lo ntombazane athi, Sipho. Athi lo wesilisa, ya. Athi, izitsha. Athi lona, hayibo, izitsha ayiwashwa umfana, ziwashwa amantombazane. Athi lona, idada likagogo. Angithi manje lo uyamncikiselela, umncikiselela ngale dada leli elibonakele elishaya lafa. Manje usaba lo mfana ukuthi uzotshela ugogo phela ukuthi nangu umuntu obulela idada. Athi lo, idada likagogo. Athi lo, hayi, ngize ziwashe izitsha. Ayiwashe izitsha. Kuhamba isikhathi, lo wentombazane njalo mekuthiwa kenza into ayikhombe kulowo mfana, njalo mekuthiwa kenza into ayikhombe kulowo mfana. Sithi khehla ngelinye ilanga, umzukulu, kusasa ngizohamba nawe ngiyohola kuze sizodlula sithenge endaweni. Uthi lo ntombazane, cha mkhulu, uzohamba nami. Uthi lo wesilisa, hayi umkhulu uthe uzohamba nami. Athi lona, idada likagogo. Ayi, ivele ibone lensizwa ukuthi hey, le dada leli kwangathi le ndaba ingimele kabi, ngoba njengoba silapha abantwana basezulwini fanele sazi ukuthi yonke into esiyenzayo uShembe uyayibona. Njengoba sihlangene phakathi kwalomuzi wasentuthukweni namhlanje, uShembe futhi uyasibona. Isithi-ke le ntombazane, cha mkhulu, uzohamba nami. Nangampela-ke bagcine behambe nalomkhulu. Usethi mesele lo mfana esele nalogogo, uthi ugogo, mzukulu, udliwa yini? Uthi umfana, ngani gogo? Anginalutho mina. Uthi ugogo, cha mzukulu, ngiyakubona khona lento ekudlayo. Uthi lo mzukulu, hayi gogo, anginalutho. Uthi lo ugogo, walenze njani idada lami? Uthi umntwana, hawu, idada liphi? Uthi lelo washaya ngesihlilingi phela, ngangimile ngalesikhathi ulishaya, ngakubuka. Manje njalo ngiyakubona ukuthi uma ukhuluma into udadewenu uvusa indaba yale dada. Cha mntana, mina ngakubona futhi kade ngaxolela, ngeke ngikwenze lutho. Lo wesifazane uhambe-ke eyitshela ukuthi lo akazi, kanti njengoba senza izinto nje sizitshela ukuthi sizenze ebumnyameni, uShembe uyasibona. uShembe nje umile ewindini uyakubuka yonke into oyenzayo. Ngifisa nje sifise sazi into eyodwa ukuthi sonke isikhathi noma ngathiwa usekucasheni okungakanani, kodwa ukhumbule ukuthi uShembe akacashelwe. uShembe ukwazi ukubona into ephansi komhlaba, ukwazi ukubona into esemhlabeni ngesikhathi esisodwa. Ngiyacela-ke bafethu ukuthi nathi singafuzi le ntombazane eyayitshela ukuthi ayibonanga ugogo umfana eshaya idada. Nathi siyitshele ukuthi uShembe akasiboni mesenza izinto ezinhle. Siyitshele ukuthi njengoba sila ethempelini ila esibona khona. Cha, noma sesiphumile bafethu, uShembe usazoqhubeka asibone. Angizothatha-ke ithuba bafethu ngoba baningi. Sambelwe kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi sihloniphe inkonzo, konke sizokwenza sazi ukuthi senzela uShembe. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen.